Ngibingelele ngiphinde ngilamukele emhlabeni lomna ngakhulu ukuthi ubuhle obwenyasi igama specific isibongo kaDlamini. Namhlanje sivakashele ubaba umhlonipha kakhulu esinaye esontweni. Baba ngikubingelele. Amen. Kunjani baba? Siyaphila sibeza. Cala nje baba ubuchazela abantu ngabe ubaba ubani kuphi nendawo. Sibaba Sibisi etazinuka. Ethembeleni emlando. Umshumelo omphethe, umshumelo jili. Nomkhokheli Magubane. KaShembe baba makaze nje ngeke ngibuze ngaba uNkulunkulu ikuphi la kulanda khona njengoba lesibona uyiNazaretha nje. uNkulunkulu ngilande ebuzimela okukhulu. Ngoba bengumuntu osiphuzelayo. Nosibhemilayo kwaye osihlaza. Nomsebenzi kuyinto ebikude nami kakhulu. Ongangokuba benguhluphekela futhi umsebenzi. Sengibuya nabasebenzisa imithi. Ngifese iqala futhi lapho esokhona. Kodwa kutholakala ukuthi uziqashwa bangemuva kwami. Isale nginjalo nje. Kwahamba isikhathi kwathi umama obehamba ngeitimela ebengihambisana naye. Wathi okuye kaShembe sizothi uyatholakala umsebenzi. Hayi, ngimthathe kancane ngibona ukuthi umuntu ukuthi usefuna ngokhola kaShembe manje. Kahlupheka ngihamba sengibuya nasihlahleni ngibela ngikhimango. Ukuthi ngizama impilo isiphilisa. Mhlawumbe bayazi abangcwele ukuthi khona ke behlohluma ngemasakeni lawo. Amasaka lawo o-anyanisi. Bengimgaqweni umese ukuthi imoto zini bekwazi ukuthenga khona. Sengibuya lapho uNkulunkulu ngingamazi nje umuntu oShembe kodwa ngizwa ngendaba ukuthi uShembe ukhona yasenza. Bese ngibona ukuthi usho uma usuya kaSembuya ngoba usuyokhona. Kodwa kwathi ngolunye usuku kwakulohlanu futhi mangikhumbula kahle. Yeah. Ngathi ngifika ngathi mama kusasa ngiyahamba ngiya kaShembe. KuloShembe wakho umshona. Hayi kwabe ayina ngakusasa ngavuka ngayithempeleni. Ngangiphethe imali engango-5 bob sihlanu. Ngangisasethempeleni lomthombo wokuphila. Ngamfica lapho umshumayeli ephansi kwesihlahla emisa amadolo evunule eseyedwa nje. Hayi ngafika yangibingelela umshumayeli. Sangavuma kwashaya isikhathi sesonto. Sekufika ezinye insizwa sangena esontweni. Wakhuluma kumshumayeli ngoShembe kakhulu. Okwangethusa-ke ngoba wathi mayesendlula ithuba lokuthi abakhethe inkosi ngayithola sengiphakamisa isandla nami sengikhethe inkosi. Ngabona sekuvuma ngathi ngiyaqalaza ngathola ukuthi kuvunyelwa mina. Ngase ngibhala ngaleso sikhathi sibheke. Senginikela ngathi ngicela umsebenzi. Wathi uShembe umshumayeli cha. Kodwa ucela uNkulunkulu kaShembe kuphi umsebenzi? Ngasho njalo ngathi ngicela uNkulunkulu kaShembe kuphi umsebenzi. Wayesegalanda umshumayeli. Wathi uzawuthola umsebenzi noma kanjani. Ngahamba-ke ngaya ekhaya. Ngendlela yokuthi ngumuntu omayo, ngangoma kakhulu. Ngafika ngagwaqazisa amasente ekhaya. Kwakunejoyinti engangiphuza kulona. Lephezulu esamsabenzi. Ngahamba ngafika ngathenga utshwala khona, ngithenga imphulampula. Ngayibeka nje kanje. Kwaseqhamuka umbane engimjwayele, ubana kaNdlovu. Makuphuzwa-ke abantu banamaqembu abo. Lo muntu kuleli yaqembu wathi mayesefika la kumina wathi hayi namhlanje ngizosaha ubaba Sibisi namhlanje. Engazizwa ngicasuka. Ngathi mba ngizosaha mina mase obuye makuphela notshwala. Ngizokuthenga ngani?
wathi awuzothenga ngoba ngizothenga ngani ngoba uyazi ukuthi angisebenzi wayesemangala mfana baba usebenzi ngani ngoba uyazi ukuthi angisebenzi nje wayesethi ayizama imali sikwazi ukuthi ngiyokufaka emsebenzini ngomsombuluko ngayizama-ke imali ngempela ngafika emsebenzini ngangena ngingasamazi umlungu kwatoho ngangithi uma ngibambe itoho elilodwa mhlawumbe kophela izinyanga ngaba nevesi lapho elafika kimi engangilizwa belisho amanye amakhono ethi uNkulunkulu uyashesha ukuzwa ukuthi yaphuza ukuphendula elami lathi lo uNkulunkulu uyashesha ukuzwa futhi uyashesha ukuphendula ngabe sengisebenza la ngisebenza khona njengalamanje ngithe sengithatha impilo ngingazothatha yabona impilo ngithe sengibona ukuthi ayikhona uNkulunkulu ungene kimi manje kodwa nansi into eyinkinga utshwala lokwayo ngizoyiyaka kanjani lento uthingo lalulapha eshiye emakhulu ekhanyeni ngahamba ngaya kulona ngathola ithuba lokuba ngiqondane nalo uthingo ngalibikela baba ngicela ukuyeka utshwala nogwayi uthingo lahlile esihlalweni njengenjwayelo ukuthi uhlale esihlalweni mina ngiguqile kodwa engakubona kulona uthingo engathi ngisukuma lapho ngase ngibone ukuthi uNkulunkulu akuyena umuntu lo ngathi mangilibikele lokhu lamoyizela kwayengathi liyahamba nesihlalo ukuthi lathi inkosi kubusisa kwayengathi liyosithela ngangisukuma ngiqhaqhazela ngithi minayi kusho ukuthi ngempela abantu abathi uNkulunkulu ngempela lo ngoba phela ngifike kene ehlele esihlalweni nami ngibheke kanje kodwa manje usehamba kanjani ukuthi ihambe eze yosithela hayi ihambe bese utshwala kube ngathi ukuthi ngiphuza ngempela-ke manje ukuthande kakhulu kunaqala kodwa kwase kungenza ngase ngidakwa ijuba elilodwa phuza ijuba elilodwa ngidakwa ngibhuquza ngikhumbula kahle ngosuku engizobigcina ngabo utshwala ukuphuza ngangiphuma khona etohweni kadlula usuthe ephayintana ngafike ngathenga ijuba thenga elibovu ngoba mangingenayo imali kahle ngangithenga elibovu ngoba lungasheshisa yaba hayi mangithi ngiyaliphuza ijuba ngathola ukuthi ijuba linenhlaba libaba lokho kuyinhlaba ngilibeke phansi ngiphinde ngithi hayi mhlambe bekumlomo wami ngiphindele kulona libaba lokho kuyinhlaba liphuzeki bese ngilinikeza omunye seduze kwami ushayela ndoduze ukuthi njani lijuba ebese eshaya lo muntu vele eshaye kakhulu ethaya limnandi liyafa ibuye ngibuyele kulona ngithi mangithi lingihlaba lijuba bele ngimshila liyababa libaba lokho ukuthi hayi nokuthi liyinhlaba nje straight efakwe phakathi hayi ngihambe ekhaya-ke umama wayenomkhuba ongamfundisa ukuthi ngifica 2 amajuba engizothi uma ngifika ngiphuze phaka ukudla ngidle ngibuye ngishayelile ngathi uma ngifika nakuleli yiso leso futhi linenhlaba leli juba khona umbana wakancuma lo esasinayo akuthiwa uvusa bese ngibiza yena idodot angizolele ukuthi uthi njani ethi mayilize vele wayeminya vele-ke vele liminye nje hawu ndoda waliminyanga-ke ijuba ethi ayalimnandi indoda akade ngomile hayi ngeke awuthengile wayengibiza ngoba mncane uthengele ngemba mncane manje sengidonselile ilishukuza futhi nalo lidlule emlonyeni ngiyalizwa nalo liyinhlaba ngithi uma ngithi awushayele linjani le ethi alimnandi liyapha besithi nayithatha uhambe nayo lento ngilale ngivuke futhi ngakusasa ijuba ngiyalithanda ngivuke futhi ngiye enkontinini ngiyothengela elinye ijuba ngifike enkontinini
thenga ijuba ngishuye isabatha-ke namhlanje ngoba sengithe ukuwe esontweni sengiphika notshwala angisayi ethempelini sengibuka ngosha utshwala ngiphinde futhi ngithenge ngiyalithola ukuthi linjalo ngabele ngalishiya kanjalo ngabuya ngaze ekhaya ngathi ngiyahamba ngesontweni namhlanje ngafika-ke ngempela ngaqoka ngahamba ngaye esontweni la ngafica khona umhlambululo ungithi mhlambululo wangithatha umhlambululi wangibuza ukuthi ngenzeni ngase ngiyamtshela wayesengihlambulula ngangena ngaphakathi esontweni ngasonta ngaphuma ntambama ngafuna uCoca-Cola ilapho-ke futhi ngaqhubeka noCoca-Cola ngiphindanga ngaphindela emuva etshwaleni kuze kube namhlanje ngiyasebenza emsebenzini engawunika oShembe kuze kube namhlanje angiphuzi utshwala ngenxa kaShembe ingakho ngithi uShembe uNkulunkulu. Lwanzima udaba likaBaba. Umbuzo ufuna sesibuze wona usingaze kanti uShembe ubani uma uBaba akwazi anikele kuyena emzini wakho sekukhanyeni lo semangangeni. Anikele nje kuyena bese sibuza senkosi libusise ngaphandle okuniza amafutha namanzi. Athi nje inkosi libusise uzobiya kutshwala. Nathi sizwile ufakazi babeyibekela yena ngokwakhe ezeshe ezayibeke ngokwakhe esisi impela. Uthe azabamane amajuba bengaphazama ethi yawathinta awafice Baba engathi afaka inhlamba phakathi. Cha, mangase baba ngibuze nje ngithi masuchaza abantu abangaziyo ngabe ungathi uma umbeka ukuthi uShembe wena ngokwakho ngendlela usumbone nga ubani qobo lakhe uShembe. uShembe ngeke ngingaphazi uNkulunkulu uyathanda awuthandi uNkulunkulu uShembe ngoba vele futhi nasebhayibhelini kuyashiwo ukuthi uNkulunkulu uyokwakha umuntu ngomfanekiso wethu. Kusho ukuthi uShembe simbona efana nathi kodwa ngokomoya owasizwe. uNkulunkulu akaze ehlale esihlalise sisodwa singenayo umuntu ozosibheka sikhale kuye masinensisi njengoba uShembe ekhona nje umele lokho ukuthi konke esikhathazeka ngakho siye kuye bese silungisela ngoba maye ngahlala ezulwini asikwazi ukuthi singafinyelela kuye sifike simnikele insisi sethu ngalawo mazwi ngithi uShembe uNkulunkulu Njengoba nje nengoma yabakhona isho nje ukuthi uNkulunkulu mayebonakala thina sofana naye kunjalo nje futhi ufana nathi nabo siyambona hayi omunye maye kusho ukuthi asabiza omunye bona makhona kodwa thina siyambona iyasho incwadi ukuthi thina siyombona ngoba solele sihlezi naye ngoba uhlezi nathi lesiyambona abakakamboni kusho ukuthi abakambonela siyabacelela abantu ukuthi abambone uNkulunkulu ukuthi ukhona kudala abo lo abantu sazokuya ukhona manje abangcwele benkosi abaphenduke bese kuShembe kade kuunya othile namhlanje umnyazi esikulona weluNkulunkulu sicela ke uNkulunkulu esikhumbule ngasosikhathi nabangakamboni ebabhekisa amehlo aplathini ewabhekisa ngakubona bembona uNkulunkulu ngoba kunje ikukela kuyena kunje ngangamazi ngasamazi uMlungu ukuthi ngamgcina nini kodwa ngaba ukubonana noShembe ukuhlupheka ngisahlupheki sengixakeka njengabanye abantu nje ukuthi ngisolele ngokuswele njengomuntu oswele kodwa ngalowo sasikhathi ngangivuka ekuseni ngize ngisho kumama ngithi mina uyabona njengoba ngihamba nje ungayifaki ingolo yemanzi ungawafaka amanzi esikhokhweni ngoba ngiyazi ukuthi ngizohamba ngihambe ngibuye ngilambile kungekho ukudla ekhaya ungawufaki ngoba ngizofika ngikhothuluze sona lesikhokho ngidle ngikwazi ukubamba iphangazana. Yazi baba mothinta uthinta indaba enkulu uthinta uNkulunkulu omkhulu asekuhlemaza la uShembe unyazi lezulu. Mhlawumbe mase ngikubuze baba njengoba nje ubaba unyazi lezulu ngabe ikhona neminye imisebenzi asekuyawayenza kuwena mhlawumbe la ubona khona uShembe egila imanga ngabe zikhona nezimanga osekwazi ubona nje esigilo uNkulunkulu omkhulu omuhle engcwele unyazi lezulu.
Unyazi ngengizwe ukuthi kuvuka abantu ngapha nangapha besho konke abakushoyo ngalo nami yize ngibuye khona ezinye izinto ezixoxwa abantu yiNazaretha nawe ukubona ngathi sengathi umuntu uxoxa amanga kodwa nami ngila eTafankopho ngisho into kaMahlase uyenzile lento uShembe phambi kwami umuntu ehleli kanje kuwishela kodwa uShembe sathi sizwa kwakukhala iduli sathi umuntu seyasuka umushiwo phansi unyazi njengoba hlalile nje njengoba libavusile koteyesi ngangingekho kodwa-ke ekungikholeka ngempela ukuthi uShembe uNkulunkulu ngazibonela mina ngawo amamehlo umuntu esukuma phambi kwami lolu unyazi olukhona njengamanje ziningi unyazi izinto selithema lingena lazenza abantu bengakholelwa uNkulunkulu abantu-ke kuthema kuhamba uthingo bangakholelwa ukuthi unyazi luNkulunkulu kunjalo kuhamba inyanga yezulu nothingo futhi abakaze belikholelwa abanye bayasho bathi uNkulunkulu ephakameni wagcina ngomqalo wendlela cha akunjalo ukungena kaShembe lo wasebuhleni kusuke uNkulunkulu ongaxutshwe nalutho uNkulunkulu loyo ophelele ubonana ngeimanga nangemsebenzi yakhe uNkulunkulu-ke nje into esimbona ngayo singabantu-ke vele abadela ngokubona njengoba ngisho ngithi nami yebethi abantu kusukuma umuntu endaweni ethize ngibuye ngingakholelwa kahle kodwa ngoba siyilembiwe phela ngokubona ngazibonela nami umuntu esukuma phambi kwami ngawugcwalisele ukuthi uNkulunkulu lo ongazi kuxutshwa nalutho ngakho-ke siyabamema abantu abangakamboni uShembe ukuthi uShembe impela emhlabeni nasezulwini ngakufakazisa lokho uShembe emhlabeni nasezulwini singakufakazisa lokho ukuthi uShembe uNkulunkulu emhlabeni nasezulwini ngoba okunye ngikubona akakwenze kumina ngisibonakaliso sami uma wami wahamba emhlabeni ekhulelwe kodwa namhlanje kuthe makubuya isibonakaliso sabuya sokuthi uma wami usakhulelwe namhlanje kusho ukuthi lokho ngikubone ngoba sengingenela ebandleni kuleli bandla lakaShembe ukuthi umuntu uyabelethisa kambe umuntu ukanti umuntu futhi uma ehamba emhlabeni ekhulelwe ubuye kufanele ebelethiswe ngokusemthethweni ukuthi ebelethe futhi thina sazi ukuthi umuntu uma ehamba ekhulelwe ufe nengane yakhe ekhulelwe akukho okunye kudinga ukuthi kwenziwe kuyo kodwa namhlanje ngibonile ukuthi sengimdala ngey'ngane kufanele ukuthi ngiphinde mina manje kubelethiswe uma ingane ezolanga mina emhlabeni ngabona ukuthi uShembe uNkulunkulu ngoba washo wathi sokhuluma nabo abangane angingazeke ngikhulume nabo ngingakangeni kuleli bandla kodwa ngithe mase ngingena kuleli bandla ngaqala ukuthi ngakwazi ukuthi ngikhulume nabangane wethu ngakho uShembe uNkulunkulu njengobaba la usho imisebenzi emihle uNkulunkulu aseyenzile phambi kwakhe ebukhoneni bakhe nje kuleli bandla laseNazaretha mhlawumbe base ngibangisi nje singikubuza umbuzo wokugcina nje sengiphethe ngithi uNkulunkulu baba ngabe sikhona la engenithunywe khona icethu abasicela ukumthandaza endaweni ethize uNkulunkulu afike agile imanga khona uShembe lapho uyasiphila imanga ngoba engakukhumbula nje khona la eduze komakhelwane sake saya khona umama wakhona Sibisihle engakwazi ukuhamba ephethwe izinyawo lo mama usonto emaromini kodwa wabiza umshumayeli ujile umshumayeli ujile wafika sathandaza khona wayesebeka umbandelo wodwa wathi mama mawufuna ziphele lezi zinyawo gcina isabatha wathi angingabazi uma ugcina isabatha noma kanjani uzosukuma uhambe waye umakhelwane wami kanje ngenzansi ngiyambona lo langa kaDuno wayo ngempela lo mama bangithi mangimemeza ngesimini ngolosihlanu ngemeza isabatha ebese memeza ingane ethi hambani nicishe umlilo nakho ngiboshwa esekwazi ukuziphumelela yena emnyango kade engakwazi ukuphumelela emnyango ngathi ngimbona
wayesephuphuka eseyisikhuphuleka ngenyawo esontweni lakhe ngoba wayesonto emalungeni. Iy'nyawo sezimnyekile. Kwathi isidukudukuduku ngithi uma ngimemeza ngibone umlilo uvutha engasekho thi awucishwe lo mlilo. Ngize ngizibuze ngithi hawu umlilo namhlanje wami ngamemeza ngaze ngaqeda kungashiwo ukuthi awucishwe. Hhayi ngibuye ngithandaze ngiphathekile. Kanti uma nguselele sathi sithola wayethi yena ufike unina ebusukelele. Wathi njengoba ulele nje ulaliswe yithina. Ufike wasiyela kaShembe wasikhipha emlilweni. Sakusindisa wasinda. Namhlanje usuhlulwe yingane. Ususiphindisela emlilweni futhi sizokuthatha. Nangempela lo mama wadlula emhlabeni ngenxa yokuhlulwa ukugcina umthetho wesabatha kuphela. Asinaye namhlanje samswela wancwatsha. Esihlola ukuthi lo uShembe masingakhuluma ngesabatha ligcwele iBhayibheli. Mawungathi isabatha likaShembe kusho ukuthi kufanele uvume ukuthi uShembe uNkulunkulu. Mawuphikisana nesabatha kusho ukuthi uphikisana noNkulunkulu. uShembe-ke angingabazi ukuthi uNkulunkulu usezenzile izinto. Sifike nalapho bengafuni ukukhuluma amaqiniso khona kodwa mase kungene thina sodwa icala lakhona belikhipha abantu iqiniso. Ingene emzini womuntu kuye kwaSokheng kuphume khona kuyikaZondi. Kunjalo nje. Ngoba kukhona ukuthi uye empempeni kanti awuzona leso sibongo sibe sikulungise lokho sikubuza. Owakabani uthola ukuthi wena buyela ngala uyena wangala. uShembe yonke lento akafike nayo amathuluzi abuye nawo esweleni. Iwona lawo esikhuluma ngawo nesiqhenya ngawo. Ukuthi uShembe uNkulunkulu asisho ngoba nakho sikhonza khona. Kodwa sisho ngoba sibona izenzo zakho ukuthi akekho umuntu ongenza lento. Ngisho izangoma sikhona. Sinazo lapha ya. Nazo ziyocela amandla kuShembe ukuthi eziphe ukuba zisebenze kahle la isebenza khona. Ngakho uShembe uNkulunkulu ongaxutshwe nalutho. Cha, ithi ingoma kaNazaretha hambisani lezi ndaba ziye kuwo wonke umhlaba. Baba ubekele ufakazi ngokuthi uma wenza isinqumo noNkulunkulu, futhi isinqumo lesenzele sure ukuthi awusiphuli. Ngoba mosephula uNkulunkulu lokufa sokususile kuwena uyaphinde futhi akubuyisele. Kodwa akabe bese kubuyisele sekukuze ukuphi sokukhulu kakhulu. Baba ngicela nje uvayelise ubonge nethu bese kuphila lona emakhaya. Kakhulu umphathi wohlelo. Ukuba engiphelele ithuba. Ngibonge nabalalele. Naphakathi endlini. Sicela-ke ukuthi nemindeni yethu engakamboni uShembe ngoba sisathwele umzima thina esikhethwe ngabodwana emakhaya. Imindeni yethu akamboni lo uNkulunkulu sithi masithi uNkulunkulu ethi bethi bona usezo wabo. Bengaboni ukuthi uNkulunkulu noma uJesu kwakuthiwa uzobuya. Kodwa-ke mayengakabuyi namanje kusho ukuthi wayekhuluma iphutha. Sazi ukuthi uNkulunkulu akalikhulumi iphutha. Umuntu uma ezobuya kufanele ngabe usabuya manje. Sesingaze sibhubhe sonke, kubhubhe izwi uJesu engabuyi uma kuthi uyobuya. Ngiyakhumbula kuthiwa uyobuya kodwa yoba esebuyela kwezinye izizwe. Ngisho njalo encwadini yakhe. Uyobuya esefana nabo. Futhi uyobuya esekhuluma ulimi lwabo. Kusho ukuthi-ke masabheka ibala elimhlophe namhlanje kuyibala elimnyama. Ngalowo mazwi inkosi ibuseniswile. Amen. Cha, ngani zakwethu sibonge ithuba elihle Baba Siphe lona sibone ufakazi Baba sebekile phambi kwethu. Cha, sibonge kakhulu. Sithi ke nisale kahle ngani zakwethu uNkulunkulu abe naye anisikele ngasonke isikhathi. uNkulunkulu anibusise inkosi.